Lona nje ufuna imali yenu eninikele. Nje kabe manje engazi nayo. Kodwa mkhulu isimanje manje kulungile uma bekhona omama umfundisi. Mase khona omama umfundisi. Akulungile ngoba iBhayibheli lithi umuntu wesifazane akudinga amela amadoda. Nesehluko ngokucingela mawuphila. Umuntu wesifazane akudinga uthamela lokulisa. Cha phela isidala leso. Umuntu wesifazane ngiyazakwazi ukuphathizwa. Njengoba manje sekuthiwa nje ngathi ngehlongwazi ukuthi unkosazana azuma angaliphatha ngokuqili bukaSathane kodwa ngokaNkulunkulu akakazi ukuthi angamela amadoda umuntu wesifazane. Ake ngibuye ngize la mkhulu yini engavimba ukuthi umuntu wesifazane ame epulpitini laphana ashumayeza abantu. Kuthiwa umuntu wesifazane uhlale egula mayegula umuntu wesifazane wehlisa amandla amadoda. Egula kanjani? Egula ngekhanda? Cha, esikhathini. Esikhathini uma ngabe semdala engasayi esikhathini. Akuvumelekile alisho iBhayibheli ukuthi wena ngobusumdala lithi nje umuntu wesifazane alisho ukuthi ungakanani kusho iBhayibheli. Yeah, kuyiphi incwadi? ngisazoyicinga kodwa wena ikhona impela. Oh nawe ukhuluma ngento onganawo ubufakazi bawo khona ngizoyiletha khona manje ethula nje ngizoyiletha sazoyicabanga ilethe manje kuwena uyifunde ungezwa ngami manje mkhulu konke engisabisayo la mhla ngena abantu ezulwini mhla kukhala icilongo njengoba wena ungalibhatha esontweni angeke ube nankinga yini? Ukuba khona isiqiniseko sokuthi ukhona ongena ezulwini kusho ukuthi nami ngeke ngingene manje asikho isiqiniseko. Kuba khona isiqiniseko sokuthi wena ngoba nakho ukholwa kakhulu endlini yesonto mina ngiyendlini yesonto angizongena ezulwini kodwa imisebenzi efaka umuntu ezulwini akulona ibandla. Awuphendula umbuzo wami ngithi mina ngeke ungene ezulwini ngene uma kunobufakazi ngangiphinda into uma kunobufakazi ukuthi mawungene enkonzweni usonto ungena ezulwini mawungasonta ungene. Kungani vele nomkhulu ungasonti? Angazi ukuthi ngathi ngisontele kwenzani ngoba abantu abakholiwe ibona abathakatha kakhulu nabanenhliziyo ezimbi bedlulwa zidakwa. Idakwa abana manje sibihlizane ubona sesikhothi imboza manje sesiyayikhohlwa sesiyabhema sekuthenga ijwa sephuza ndawo ikhola liphuze enkomishini laxabana ngikho lize ngene egodini. Kodwa ngathi ngilandelani ngoba phela ufuna ngibone umuhle la ukuthi naka amakholo enza kahle lutho ungena nje endlini yesonto yabona inqowe kanjani la ngifundise yabona inqowe kanjani. Cha mina mkhulu ukuthi ngiyakusabela mkhulu ukuthi maselikhala icilongo sebebuthwa abangcwele wena uyoshona ngakuphi? Ukuba khona isiqiniseko salokho sekuba ke babuthwa ngabe ngiyezwa akaze kubuthwe umuntu. Yabona mkhulu ufanele uhambe uyishwelezela uyoyixolisela njalo ngamasonto ebandleni enkonzweni ukuze uthethelwele izono zakho. Ayikho into engayixolisa ebandleni ngoba ibandla lifaka umuntu ezulwini. Imisebenzi yami ngifaka ezulwini. Ibandla lifaka umuntu ezulwini? Uyokwenzani ebandleni ngoba ngeke ngifake ezulwini. Imisebenzi yami ufuna ngiyeke emayimini. Kusho ubani ibandla lifaka umuntu ezulwini mkhulu? Kusho mina. Yimi impela engisho. Ukuthathelaphi lokho namkhulu? Ngicela ukuthi ngisho ubishop mayesegula akasho ukuthi ibandla ngisindisile. Ufuna inyanga, afuna udokotela. Yini angafuni uJesu amsindise. Bishop Noma abe bishop sengisho iyalinganisa noma abe umfundisi noma abe